Angimsabi-ke mina loya futhi angazi ngimyekeleni izolo. Angazi awusasebenzi. Yo, kwaze kwabhora. Ngeke sibuza nombuzo ngoba sibhorekile. Ngiyaqala. Okay, buza. Liphi celebrity ofisa ukuhlangana nalo nje? And futhi why? Fefe somdansi. She inspired me a lot. The way I dance ngakhona, that's my role model, baba. Yo, cha ngiyadansa-ke shame. Futhi useyingane njengathi. Shuthe zami ziyawinana. Yazi thina ngabe sibukela kubo labaphumelele besebancane. Abecabanga into engicabangayo? Nah, ucabangani? Asibize ingane, sihlangene lawo bani. Mhlawumbe nabo banawo amakhono abangawaveza. Awubona kanjani? We, amakhono, la kaNongoma. Ungabe yinongoma. Maningi amathalente akhona la. Asambe sobabiza. Manje ngoba sobabiza, no-Awuzi uyamfaka lapho. Mina sengidlulisile. Akusizi ucabanga sezingane. Kumele sibonisane. Ngiyakuzwa sami. Ngizoyenza namhlanje? Sengiqede wonke umsebenzi wenziwe egcekeni. We Awuzi! Naso-ke leso sicelo. We Awuzi uyaphila namhlanje. Ngikuphathe indaba ezimnandi uphinde bebuhlungu. Ngiqale ngazi. Xa ngezimnandi kuyayifanela la kimi. Zibuhlungu azibuhlungu kuyayifanela la kimi. Okay, ngizoqala ngezimnandi. Ngizwe ngabantu ukuthi zoba ukhona wonke umuntu laphaya uzovezwa amakhono. Manje? Okay, zithe zibuhlungu. Ayikho into esingayenza mina nawe yikhona. Hawu, sosithatha zonke izinto lezo thina. Khuleka wena. Okay, ngiyakuzwa. Manje inkinga ne-trend idinga abantu abathathu. Khuleka, umngane wami sebuyile ngizomtshela. Okay, ngiyakuzwa. Asambe wena. Yini yenza ukuthi ungizibe ubuye usunjena uzofuna into engeke ufunani kuphela ngifuna inkomo zami ngifuna inhlawulo yami kuphela. Besicela yedwa uzosivolontiela ukuveza ikhono lakhe ezelapha ngaphambili. Phambili emuva celenceleni phambili emuva celenceleni phambili emuva celenceleni phambili emuva. Ngiyabonga. Siyabonga kwabakhona besivezela amathalente abo. Umcimbi usiyavalwa-ke manje. Hawu, kanjani? Khona abashodayo la. Oyoyo nje mina ngibaboni la. Isifikile i-team yoyo. Asibathatha i-team yoyo. Ngisazi yazi isitori sabo kahle. But I think bayathandana.
ukuthi nje sengivele ngamosha izinto phakathi kwabo ongaqondile. Hayi. Hawu, nawe uyababuka umshayeli? Ya mfethu ngichaze indlela abe-acta ngayo. Pho manje yini ngayo kuyobavakashela ngoba uma uvakasha eThekwini? Awukho lula kanjalo ukubabona. Ngiyakuzwa uyaphila-ke? Ngiyaphinda. How's it feel ukubalaka Nongoma? Ave kumnandi shame. Nathi size sifise ukuthi uNongoma phakathi, kodwa nathi asazi kanjani. Usho ukuthi ayikho into engayenza la Nongoma izonithuthukisa? Athi ngicabanga. Nathi ngabe senze wona lemidlalo eyibuka lapha. Inkinga kulula ukuthola uxhaso. Yo, kwaze kwanzima-ke. Mhlawumbe kodwa manje ngaqala kusemanje ningalithola uxhaso ndume nani. Ngizwa kahle. Usevele wavakasha kuNoxolo. Khululeka sengibuyile mina. Angithi uzohlala isikhathi eside? Kuzodependa. Ngiyakuzwa. Umzimba wami ubuhlungu yazi. Kade ngithandazela izayo ubusuku bonke. Yayoyo. Ish, sengikhohle ukubingelela. Ukhumbule ini? Ukhumbule indaba kuphela. Uyamkhumbula usile? Lo ngathi mangikhuluma naye vele memeze. Oh, ukujwayela kabi lo yafanele uqome ngekani. Manje ke uzovela tshela uma wakho. Base kuba igwala wena sambi. Okay, asambe ke. Kodwa kuzokukhuluma wena ngoba le ngane iyahlanya. Bathi lithatho semnyango limbeke emsamo impilo ayidinga uyijaha usiza ukuthi ulinde oh linda bathi lithatho semnyango limbeke emsamo Ungasibanga ngimsini phela namhlanje niyamqomo yo ngekani. Ngenkani? Phela ngikucela kube bengicela bengizowenza izinto zibe lula. Ya. Wena uyangiqoma namhlanje ngenkani. Ngalo kusibambezela. Yoy, thathe yakhe la. Kuntombazana, tshela uyoyo ukuthi uyamthanda. Hayi, ngizokutshela uba. Yayibona enqindi izongena ebusweni bakho. Ngathi sozoba mnandi la. Khuluma sisi, asinala ngalokho. Ngiyakuthanda yona. Good. Tell forever wena yoyo. Forever wena. Ngiyabonga kakhulu awuthi. Yasi bengathemba ukuthi uzovela ngiqome kanjalo nje. Yangiqwelela 5 rand wami kusasa.